Good morning to everyone. This is the Power of Healing with Utabi. Ungowe Ketelo. I hope guys is sound izozwakala this time. I'm so sorry about the sound phone yami. I don't know what's happening with my speakers with phone yami recorder. Hopefully namhlanje sound is right. So it is a beautiful Wednesday morning. Mawubheka ku caption yami or mawubheka ku topic or subject line ngizokhuluma ngogogo besithunywa sasehlane, isithunywa sokukhuleka sokuqala sasehlane. Makuthiwa isithunywa sokuqala esihlala emuntwini, isithunywa sasehlane sokukhuleka. Why ngithi isithunywa sokuqala? Isithunywa lesi yabona lamaduku a-white, iphiki ezi-white, amajazi a-white, bidana aba-white and bafaka isithunywa sokuqala somuntu esichamo esivela emuntwini noma esiphakama emuntwini, isithunywa sokukhuleka. Ne? So ngizokhuluma ngaso. Before I start with that, ngifuna ukusho kanje guys, ne? I've been posting a full moon. And somebody asked, gogo kusho ukuthini? Ithini le full moon? Let me explain the full moon, ne? A full moon, not all ama full moon. Remember ukuthi every month a full moon from the 13th uzoyibona, right? From the 13th, not the same days, but from the 13th until inyanga iphela uzoyibona a full moon ngaleso sikhathi. So akusho ukuthi, because I've seen posts where people say uzoba drained, uzoba, not always, because awafani, ne? Kukhona i-full moon ehlukanisa i-frequency yemkhathi. Kukhona i-full moon ehlukanisa i-frequency yemkhathi, and that is the full moon that drains people a lot. Kukhona i-full moon where, so my change frequency yemkhathi in most cases isuke ishintsha nama-seasons. Isuke ishintsha nezimo ey'thize, because you also have to understand ukuthi i-universe has to cleanse itself with all the atrocities and everything. Umoya fanele uzihlambulule wona. I-universe has to cleanse itself. If you don't understand kanjalo sizozwana. So kunaleyo full moon eshintsha frequency yemkhathi. So once you get affected by that full moon, that means you when you vibrate differently in a different frequency. Wena self. Kube ne full moon guys of prayer. Kube ne full moon of prayer fanele ngabe uyakhuleka ngaleso sikhathi ngiyikhathi ezithize, because effectiveness ye full moon guys, ngicela ukuni understand this, ayikho ebusuku, it is at dawn. Masekuzosa effect mawufuna an effective full moon ingaleso sikhathi at dawn, ne? Bese so kube ne full moon yokukhuleka, kube ne full moon yokuhlangana kwemikhathi, ne? Because kunezinto ekufanele zenzeke. So I can explain a full moon until kingdom comes. So as funny, because we don't vibrate the same, is affected the same way. Our full moon is affected the same way. Ne? Okay. Baningi abantu abanesithunywa aba-affecta i-full moon. But I'm getting clear topic today. I've explained some of the things in ngesithunywa, I think, on my videos on YouTube throughout the years. I've explained some of the things. But today I want to ngifuna ukuthi siqale phansi. Ngifuna siqale phansi. There are a lot of people uthola ukuthi bahambile bayothwasa or whatever,
bayothwasa kwathiwa fanele kuyophakamisa isithunywa, kushoda isithunywa. Yazi kusuke kushiwo kukhulunywa ngani? Thi ngikutshela ukuthi kusuke kukhulunywa ngani? Kusuke kukhulunywa ngesikhalo esikuwe. Umuntu unesikhalo, guys. Umuntu unesikhalo ngaphakathi kuye. So kusuke leso sikhalo sakho singazweki noma singazwakali, ungakwazi ukuvusa ezinye izinto kuwe. Makuthiwa fanele kuyophakamisa isithunywa, hey kushoda isithunywa nani isithunywa this isithunywa that. Ileso sikhalo esishodayo ungakwazi ukuvusa ezinye izinto kuwe. Not ukuthi izinto ayivuki kuwe, but kushoda leso sikhalo. Ngiqale kanje, guys. Ngizokhuluma specifically, asisho kanje, ngabogogo besithunywa sasehlane. Niyabazi labo gogo ababethi ungangilahli-ke baba mawu ungangilahli. Labo bogogo babebhula umlilo, noma ugogo ababhula umlilo ekhaya. Mawuke wakhuliswa wogogo, mhlawumbe wahlala in the midst ogogo. Ogogo babethi pulatsala ihlohonolo. Yabona? Ogogo abathi lala hona shwelani iwile. Ngikhuluma ngaleso sithunywa salabo gogo. Awukwazi ukuba nalabo bogogo bantwana basekhaya ungakwazi ukubhula umlilo wezinkinga nezinhlupheko. Awukwazi ukuba nalabo bogogo, guys. Ungabi umuntu ongathi uyasangana ekhaya ngoba mayivuka lento idinga umuntu ngathi yenza umuntu wathi ngathi idinga, but yenza umuntu ngathi uyasangana ekhanda. Ngiyaye ngibuka abantu, guys, bafake amaduku amhlophe, bafake bese umuntu ayenza amazipho or ayenza ama-singles, bese ngithi hawo isithunywa bafethu ngoba thina sisazi isithunywa siyakhala, isithunywa siyahlanyisa, isithunywa sinanomjolo, isithunywa sinamjolo, especially isithunywa somkhuleko. So isithunywa somkhuleko isithunywa sokuqala emuntwini. Mawumise that train yaleso sithunywa ngesikhathi kuhlala ngayo, kulesikhathi siphakama ngayo, guys, yiyo lento ebanibuyisela back emuva ukuthi maniyoyilanda. Mawumise itrain yesithunywa sokuqala ngoba into ekuqala usese at an early age. Ukuphakama kwesithunywa sokukhuleka siphakama at an early age. And ngoba sikutesti ukukhuleka kwakho. Yazi, guys, khona abantu abaqedile nawuthola ukuthi umuntu uqedile, bathi uzenzile izinto zakhe, yonke into uyenzile. Ne? Bese lo muntu lo bathi uzenzile into zakhe, mhlambe i-spiritual journey yakhe nanani. Bese lo muntu lo angabi ngathini? Bese abuyiselwe emuva. Kuthiwa khona into engahlangani, khona into engaconnect. You missed out on that train yesithunywa sokuqala. Awukwazi, guys, ukuqeda yonke into ne uhambe uyisa abantu emanzini. Uhambisa abantu emanzini, guys, kanti awuzange uyimbathi ingubo yokukhuleka. And into enzima ke ngesithunywa sokukhuleka, guys, asihlali nanoma kanjani. Asihlali une-enga, asihlali umuntu ongakwazi ukuyehlisa umoya uxole, asihlali unama-emotions high. Isithunywa sokukhuleka, guys, siyaqabana nawo mawulo muntu we-enga nama-emotions high nani. So lesithunywa sisebenza, guys, kukhona ukuthi umuntu aqede yonke into. I think I missed something. Kukhona ukuthi umuntu aqede yonke into bese kufanele ukuthi uthi kuye uhambe naye, mhlambe seyaqedile ugobelo samhambe naye bese uthi wena khuleka gogo. Yabona, angithi lo muntu ukulesimo sokuthi lo muntu lona uthi uyihambile indlela, umkhuleko ungaconnect. Umkhuleko ungaconnect. Yazi, first thing engiyenzayo, and that I've explained to a lot of my clients, masizoqala ne ngiyakhuleka.
And then people don't understand why ngiyakhuleka. Yazi ngikhulekela ngithe mina isithunywa somuntu sokuqala isithunywa esiphakamayo somuntu sokuqala. Ngifuna ukuzwa isimo sakho sokukhuleka. Before sizokhuluma ngamabhayi nani before sizokhuluma ngamathonga nani singene deep guys, sizokhuluma ngama water spirits, sizokhuluma ngama elements, sikhuluma ngani isithunywa sokukhuleka. Kunengilosi ekufanele ngiqhumane nayo qala ngawe. Guys, I've often said this. Wonke umuntu unengilosi yokukhanya. Yiye efanele sixoxe nayo ngawe. Sizongena emathongeni akithi sizongena. Ukukhanya kwakho fanele kukhanye. Ukukhanya kwakho fanele kukhanye. You understand? Awukwazi guys ukuyokhuleka ngekhandlela eliblue neliyelo ungakakwazi ukumisela imhlophe. Lingakame limhlophe. Abaziyo bazongizwa noma abahlolayo bazongizwa, esixhumanayo ngomoya bazongizwa. Awukwazi ukuyolayita ikhandlela eli-red neli-blue neliyelo wamixe wonke ungakakwazi ukumisela iyelo eliwuwe. Ungakathulise eliwuwe eliyelo. I spoke about amakhandlela years ago when I said ikhandlela liyakhuluma. Everything about ikhandlela ingxoxo. Awukwazi ukuthi ungamisa lelo khandlela eliwuwe eliyisimo sakho eliwuqobo lwakho. Eliyisimo sakho sikamoya lingakakwazi ukuma lisayenza kanje iflame. Iwave isayenza kanje isakhala isanyakaza. Awukwazi ukuyolayita amanye amakhala guys. Xhumana nesithunywa sakho sokukhuleka kuqala. So that is the white and the white speakers namaduku namajazi isithunywa sokuqala leso. Makushoda sona guys akuze ukubhalansa. So, mawunalabo bogogo guys usenkingeni mawungakwazi ukubhula umlilo. Mawungakwazi ukubhula umlilo wasekhaya weinkinga wani wokugula kweingane wani. Mawungakwazi ukuxhumana nalabo bogogo because abanye abantu guys ngifuna ukusho abanye abantu abaphiwa ngiphika. Asibuyeleni back to the foundation and the and basic foundation yesithunywa. Akusiwo wonke umuntu ekuphakama ugogo wesi, akusiwo wonke umuntu ekuphakama isiphika, silikhuluma iqiniso. Kukhona abantu ekusaphakama labo gogo, ugogo afike aveze isembatho nasazi isembatho lesewulu lesesinithwayo. Besinithwa kakhulu ezayona. I think nasepostoli sikhona besiba green and white or blue and white. Or esinye sibe white. Khona lesambatho. I think I have esi black and white. O ngayenzelwa iclient yami yangenzela ingubo black and white mina, but inithiwe. Abanye abantu baphupha leso sambatho umuntu ayothatha isiphika kanjani ngoba bakubonisile into abayidingayo kuwe, bakubonisile instrument or tool ekufanele wena ume ngayo. Yabona awukwazi ukuqala guys ube nesithunywa sasemanzini uhambe uyemanzini so wena sosebenza amanzi ungakamisi isithunywa sokukhuleka because lapha emanzini kudingeka this basic foundation. Singidingeka ubasic qala. Akukwazi ukuphakama ezinye ithunywa kungakaphakami lesi singakalungiseki lesi singakaconnect lesi. Now indaba ke iba sekutheni isithunywa sokukhuleka siba kanje. Siba njengama branches. Ne? Kukhona omunye umuntu mhlawumbe uthola ukuthi akakakwazi ukukhuleka kahle. Angithi awakening stage. Awukwazi ukukhuleka kahle, awazi nokuthi uqala uthini. Bese bavusa ingoma kuye. Yazi le situation yokuthi uzizwe ucula ingoma ngaphakathi. Khala ingoma ikhala ingoma kuwe. And funny umuntu wesithunywa sokukhuleka guys, mind you, mangabe ephiwe ngisho ingoma because uphiwe ingoma uphiwe isigubhu kufane kube nento ebhobokayo ekhalayo kuwe uthi uyayimamela ingoma zehla inyembezi. Umuntu onesithunywa guys sokukhuleka uvamisile ukukhala. Uyazi yonke into angazi noma yonke into iyakuthatha okanjani, but omunye uthi mhlawumbe ungakabi kulesimo lezinga abakufuna kulo lokukhuleka kodwa bese bavusa ingoma phakathi kuwe, fanele kukhala ingoma.
Fanele kube nento ekhalayo kuwe. Omunye azahlanyiswe isigubhu. Ngike ngabukela ivideo ngahleka ngedwa ngibukela ivideo on TikTok yenye intombazane, I think uSonto Apostoli. Yazi le ntombazane yacula yazibamba ikhanda ngathi chocho. Sithunywa ke lesa sibuye sikhohlwe nokuthi kuphi. Wahlanya umntana abantu. Isithunywa esisaziyo le. Mawuhleli labo bogogo labo gogo laba badonsa ikhanda guys. Ugogo azabophe thina sazi ogogo babopha ukhalo. Babopha ukhalo umuntu abhula umlilo agcwale lonke igceke. Ekhuleka ebhula umlilo ekhaya. Yisi isithunywa sasehlane. Awukwazi ukuya ehlane guys ungaka connect naleyo ngilosi man. Awukwazi ukuhamba ihlane day in day out ungaka connect naleyo ngilosi. Leyo ngilosi idinga ukuthi ube mnene. Ube mnene enhlizweni, ube mnene emoyeni. Uzokwazi ukuconnecta nawe. Idinga ukuthi ube mnene enhlizweni, ube mnene emoyeni. Uzokwazi ukuconnecta nawe. I'm trying to find igama lomnene. Is it polite? You understand? Idinga umuntu okhama. Ngoba nina sometimes guys khona ukuthi ukhuleke uze ukuthi awuxhumani, khona into akuxhumani la. Ngiyakhuleka yes mara. Connect with yourself first before uzofuna ukuconnecta nezinye ithunywa. Khandlela elimhlophe. Ikhandlela lakho alime elimhlophe bese ke uzokwazi nithi nisuka kusuka nje umuntu useka wamisa la. Guys hamba ijourney yakho izoba mnandi. Ngepace yakho hayi abantu hayi ama expectations wabantu. Hamba ijourney yakho ngepace yakho. Lesithunywa masivuka guys because for me that's your awakening stage yesithunywa. Understand? Awakening stage yilapho ngoba kuleso sithunywa kukhona amaphupho enzekayo azokutesta ukuthi uyakwazi ukukhuleka. Kuleso stage kunamaphupho ozowaphupha. Labona lamaphupho lawa weyilwana ungazazi uzubona nama demons anamehla bovu. Ilapho kuthuka utestwa khona umkhuleko wakho. Because esuzibona lezi zinto, I've explained this I think when I started with videos. Esuzibona lezi zinto fanele ukukhuleke. So isithunywa le guys mawuzohamba ihlane. Mawunalaba gogo behlane kuyadingeka ukuthi emkhulekweni ube kwenye level. Mawunabo gogo basehlane. Ngithe ngizo explain ogogo ngithi. Iba kwenye level. Ngoba labo bogo ithemba labo bogogo labo bebenalo ithemba bebenalo labo bogogo guys was amazing. Ifaith yabo bebangalusukeli njengoba senelisukela noma nini ihlane kodwa makaye ehlane besekazi ukuthi khona into ekufanele ngiyoyibhula, khona into efanele ngiyoyisusa eyingozi engiyibonayo. Laba bena banihleli guys laba banenzisa amazipho neminwele nibophe ninifaka nezinkophe guys. Ay cha sesihle isithunywa senu man. Sihle isithunywa senu man. Yazi ngike ngahlekwa umakhelwane ngelinye ilanga. Uhlala futhi kude na uqhelelene nje nami wathi uchinelani ngoba wena uyaqhaqha in 2 weeks. Wena ukuqhaqha in 2 weeks uzobe uqhaqhile. Mase ivuka lento guys amazipho niwahendlela kanjani? Yabona. Mina ngikhuluma ngabantu angithi besithunywa esimhlophe. Sikhuluma ngabantu besithunywa esimhlophe. Yazi ukuthi yini problem ne esesinayo manje abantu feel ukuthi makungena khala ezintweni zakhe maka kule white aka understand ukuthi yini ayimisayo yena so maka kule white fanele kube khona nejazi eliyingwena nani or kube no red or guys akuvele kube ne symbol kungakaxhumani akuvele anye bakubonisa isimbolo ezongena eziphikeni or ejazini lakho kungakabi nokuxhumana kwalesithunywa sokukhuleka iba plain nje iwhite yakhona ngikhuluma mina ngalama bits white eniwabonayo umuntu angazi awani ngikhuluma ngale iphike ezi white ngikhuluma ngamajazi white sengiyani explain la isithunywa sokukhuleka
ingilosi yomuntu leyo, into yokuqala for a gifted child. So mawuqhumane naleyo nto, then it branches, then it manifests into different things. Then it manifests into different things. So mawuna labo bogogo labo guys, mawuna labo bogogo laba, vuma ukuthi wena uyintombi yesililo. Vuma ukuthi wena uyintombi yesililo, vuma ukuthi you understand, and be proud of that, because ilaphi foundation iqala khona. Mawumisa leyo foundation, believe me, no matter where you go, no matter what you do, ayizukusebenza. Ayizukusebenza because you missed the foundation. Or if foundation mayibe nama cracks, amanzi azongena. Yabona foundation mayibe nama cracks, believe me, at some point indlu izoba shaken. Into yokuqala yomuntu, sesibala konke, sangena kuko konke, saze sayofika emakhosini, saze safika elwandle, safika ezizibeni, safika. Into yomuntu emiswayo yokuqala ilo khandlela elimhlophe. Yile libaluleke ngendlela eyisimanga guys. That is why singakwazi ukulikhipha masenza izinto, asikwazi ukulikhipha. Libaluleke, limele wena. Limele wena. Masazi kwenziwe ezinye izinto ke seqala kufakwa lawo ekhala, kodwa leli makungami leli guys, fanele kuhlupheke emoyeni. Leli malingami, malingakhanyi kuwe, noma ngabe fanele ube worried. So unenkinga ke mawunaleso sithunywa, ungakaxhumani naso, ungaka-understand kahle ukuthi sidingani kuwe. Sisekufundeni ke guys. I'm not guiding anyone, I'm mentoring people, but in a different form. I'm teaching spirituality. I don't mentor abantu ukuthi fanele benzeni espacing sabo. Leyo department yabantu bakubo if you are a self-initiate. But what I'm doing is to teach you spirituality so you understand what's going on in your space. Unlike me, ebengedwa ngingazi lutho, ngayihamba ngedwa, ngayihlanganisa ngedwa, I had to connect dots by myself. So I always say to my clients, you are fortunate khona ukokuthabi. Ngiyabonga kakhulu. Connect nalo white wakho. Connect nalengilosi yakho. Thank you.